Namhlanje bekuwusuku lokugcina lokuthi kufakwe amaphepha afungelwe ngalolu daba njengoba amaqembu khona ku-ADA ne-African Transformation Movement enikele enkantolo yomthetho sisekelo ukuyophikisa isicelo sekhomishana ezimele eyengamele ukhetho. uLwesihlanu lomhla zi-13 kwephezulu ngusuku lokugcina lokuthi ikhomishana ifake amaphepha afungelwe okuphendula. Lesicelo sizolalela ngohlelo ezokuxhumana nge-internet. Kusenjalo esithangamini ebesibambe ngohlelo besimanje lezokuxhumana nge-internet, iDA ithe iIEC ayinalo igunya lokunxusa inkantolo yomthetho sisekelo ukuthi ihlehlise ukhetho lohulumeni bezindawo. Ithi lesicelo asinasisekelo njengoba ikholwa ukuthi ikhomishana yokhetho icela ilenkantolo enkulu kunazo zonke kuba yephule umthetho sisekelo. Leli qembu kwelithi ayikho into engavimba ukuthi lolu khetho lubanjwe kubhedwe iCovid-19 ngomfumfu. Manje ke lizonikela enkantolo yomthetho sisekelo liyophikisa isicelo se-IEC sokuhlehlisa ukhetho. Lokhu kulandela umbiko kaMuseneke waphakamisa ukuthi ukhetho lohulumeni bezindawo luhlehliselwe unhlolanja unyaka ozayo. It would create a fundamental constitutional crisis because the Constitutional Court would put itself above the Constitution and set a precedent that in future could lead to a small number of people in the Constitutional Court unilaterally amending the Constitution as and when they see fit. Lisebenzisa ubufakazi bezesayensi leli qembu lichaza ukuthi kungani lithi ukhetho lungabanjwa ngomfumfu yize izwe libhekene ne-COVID-19. Unfortunately, the Moseneke report by and large cherry-picked the portions of scientific data and advice put in front of the Moseneke inquiry, which ultimately suited the argument for a postponement. iDA ithi zikhona ezinye izindlela ezisebenzisayo iIEC ebingazisebenzisa ukuhlonza okungaba umphumela omubi kulungiselela ukhetho ngesikhathi olubekelwe sona nolubekwe ekulandela umthetho sisekelo wezwe. Ukuguqula lokhu kuzodinga ivoti lika-elethu eParliamente. iIEC ike yaveza ukuthi lokhu akulula njengoba inkinga izwe elibhekene nayo ingeyisikhashana. Manje ke inxusa ukungenelela kwenkantolo ukuze kuhlehlele lokhetho. Kepha leli qembu eliphikisayo lithi ukuvama njalo ukuguqula imithetho yokhetho kuyingozi enkulu njengoba kuvulela ithuba lokuthi kusetshenziswe ngendlela engafanele nokuxambukela. iIEC ayitholakalanga ukuba iphawule ngalolu daba.